Ithi iBhayibhile xa ethe wabonakala uYesu thina sofana naye. So sivele siyafa uba ukhona uYesu and ufana nathi ngoba kutheni siyakholwa. Amen. Haleluya. Kuthiwa yintoni benkuxela kangaka engabonakaliyo thina siyakholwa ikhona and iyabonakala. Amen. Haleluya. Amen. Asihambeli ze sihambe into etheni esikholwayo kuyo. Amen. That is why abantu behlabathi bathi aba bantu ngamakholwa. Amen. Haleluya. Amen. Because thina siyajonga njengamehlo sibonga yintaba le and ayinoqabeleka but because sikholwa sivele siyiqabele singekayiqabeli. Amen. Haleluya. Amen. That is why sithi babe sivele sivume iingoma zokweyisa singekaqala emfazweni ngoba sitheni siyakholwa. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ithi babili uElisha phaya wayehamba nasambe beshumayela babuye bayolala babeshumayela babuye bayolala ngenye into bantu belele elisa indlu irhawuliwe bangaphandle sawubulawa ngoku amen. Amen. Indlu irhawuliwe lutshaba sawubulawa ngaphandle sizawuthini vuka sulala amen. Amen. Ithi babili wathi uEliya ndiyacela Thixo ndithandazele isicaba sam uba ukhe usivule amehlo sizawubona abantu abangaboni because sibona utshaba olusongameleyo. Amen. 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 Yini babili uThixo nyanyani wavula amehlo wesicaka isicaka sabona uba abantu abangakuthi baninzi kwedlula abantu abasichasayo. Amen. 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 That means isicaka satsho naso sakholwa ukuba abantu bangakuthi baninzi kunababo. Amen. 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 So thina sinoThixo omkhulu ophile ngaphakathi kunathi ongabonakaliyo ngemehlo lenyama. Amen. Thina esikholwayo ukuba umkhulu ongaphakathi kunathi kunalo Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngento sebekwaziyo uba awunanto. Haleluya. Amen. Wena uyazi uba ndiyakholwa uba ndinezinto zonke xa ndikuYesu. Haleluya. Amen. Ngoba uPetros uthi uthi uPawulos mna ndinako konke ukwenza zonke izinto ngoYesu. Amen. Ngondomeleza. Amen. Into ebangela uba asho uyakholwa. Amen. Haleluya. Amen. Amen. So if ungahamba ungenakholo uzoba nentandabuzo uzoba nokoyika and usathi uzokubamba ngantoni ukoyika. Ukoyika, Amen. Haleluya. Amen. Athi uba wangena phaa udibane nengxaki. Amen. Uba indlela usengxakini. Amen. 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 That is why ke uDavide ke yena ke noba ndihamba emfuleni othulile andoyiki. Amen. Haleluya. Amen. Into yokuqala leyo. Amen. Uthi andoyiki ububi. Amen. Because unam wena. Amen. Uyinto ngeke engithuthuzele. Amen. Haleluya. Amen. Kungenxa yokuthi uDavide uyakholwa Amen. uba unam wena. Amen. Haleluya. Amen. That means yena uhamba nabani noThixo uqobo. Amen. Haleluya. Amen. Ukhona ubhishophu ubhishophu wethu phaa endleleni sasikhonza naye phaa wenza umzekelo athi unomfo phaya ohamba indlela wathi kule ndlela Thixo ndicela uzuhambe nam. Amen. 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 Nyhani bavumelana noThixo uba bazohamba bobabini. Amen. Haleluya. Amen. Ithi apha endleleni wabona hayi mani besihamba ndisibona uba esi sithunzi ngesam esi sithunzi esingathini. Amen. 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 Xa ndisengxakini ndibona le ndawo ndiyoyika lesikuyo ndabona isithunzi siyi-one kundisiyile. Amen. Haleluya. Amen. Uthi iyahamba le ndoda ihamba icasa ngoba iyoyika yade yaphumela endaweni erongo. Amen. Haleluya. Amen. Yangena emhlabeni othe tye ayoyika ihamba kakuhle yabona isithunzi sizibini ngoku. Amen. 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 Uthi wabuza lo mfana ngoku isithunzi besiyi-one kundisiyile xa besekubini. Ngoku ndisendaweni entle engoyikiyo kube engenabubi iyabonakala ngoku isithunzi sibini. Amen. Amen. Wathi omnye ngoku isithunzi besiyi-one bendikubonile uba yoyika ngoba indawo okuyo ibinengozi. Amen. Ndavele ndakufunqula ndakubeka emagxeni senyuka. That is why isithunzi besiyi-one Amen. kube xa bendiqwayile. Amen. Umuhle wangeenyawo zakho zombini uzokhube kuwe. Amen. Ye ndakubeleka ndakubeka emagxeni ndahamba nawe. Amen. Amen. Waze wakholwa lo mfuba utheni uhamba naye uThixo. Amen. Haleluya. Amen. So endleleni umbona ungamboni kholwa. Amen. Haleluya. Amen. Uhamba naye ungahambi naye thini kholwa. Abantu Abantu besithi ukhona abaye bethi akekho wena kholwa. Amen. Khona uThixo wethu. Amen. Khona ingelosi zakhe. Amen. Ukhona uMoya oyiNgcwele. Akhona amandla akhe. Amen. Likhona igama lakhe. Amen. If ungahamba lezixhobo awuwedwanga into okufuneka uyenze kukubhilifa into yobuthixo akamsiyi ongowakhe. Amen. Uthixo akalibali idinga. Amen. Uthixo akamyekeli umntana wakhe. Amen. Uhlale ehamba naye, uhlale elala naye, evuka naye, esitya naye. Amen. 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 Ngoba iBhayibhile uThixo usondele ukwedlula iimpahla sitheni esizinxibileyo. Amen. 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 That means ngoba uhambayo uhamba naye. Ngoba uvukayo uvuka naye. Amen. Hallelujah. Amen. Into yabile koze kuthi ngokufika ezulwini kuthi abangasekhohlo aphumele ngaphandle abasekunene bahlele noYesu. Amen. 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 Emveni koko athi uYesu kaloku nina abangasekunene ndathi nilambile nandiyokutya Amen. nabe ndigula ndisesibhedlele Amen. nandibhakasela nandiphathela ukutya Amen. ningenampahla nandika impahla Amen. ningenabani andenza abahlobo bam. Amen. Kanti abanye abo Yesu azange wagula kayi-one nje kwenze njani Amen. Amen. zange sabona ugula ungena sasibhedlele ulele okanye. Amen. Amen. Abantu Yesu ngoku usenza laa nto kulaa mntu woyenza kuye phi emhlabeni. Amen. Uyenza kumntu inguYesu. Amen. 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 That means if uyakholwa uba xa umncede laa mntu umncede uThixo, umncede uThixo ngonyanyeni ngoba utheni? Uyakholwa. Amen. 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 Umntu ophilayo emhlabeni ngumntu ongumntu kaThixo. Amen. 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 That is why funeka unikele nakumahlwempu even ngoku amahlwempu angakhonziyo. Amen. Umntu ongathathi ntweni uyonikela kuye kanti angathathi ntweni. Amen. Akafuni kwaloo Yesu lowo umnike. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akanafunda iBhayibhile mna ithi xa ulikholwa okanye umzalwane usindisiwe